La wena. Smile. Susa izandla ebusweni. Awusho-ke uthi uthumela bobani? Mina mama iqiniso. Khuluma man. Bengikube like ngiba because nahlangana nomntana ngithathe like ye-transport abojabu wona lesibhamu ngisithathe kubo kubatshotshela esifana abojabu nabo abojabu bayangifuna manje bona bayangifuna yibo Umntwana lo momkidnapper. Momkidnapper umntwana umisaphi umntwana Utheni momkidnapper. kithi wena? Yabona asina ukuthi sibukela nawe. Momkidnapper umntwana umisaphi umntwana. Utheni kithi? Umisaphi umntwana momkidnapper. Manje nami ngithi unike Mozomisa kubojabu abantwana. Usho umntwana kubojabu bayomenzani? Bazomisa eJozi. Bayenzani? Bayomenzani umntwana eJozi? Usendele video ne. So kusho ukuthi usebenza nama-Nigeria nabojabu. Iyo hayi inzima ke le ndaba. Hayi inzima ke.